Sawona sisi. Yebo bhuti, njani? Ngiyaphila sisi, njani? Ngiyaphila nami. Ngiyaphila. Bengingathanda la ukuthi sikhulume mayelana nokushona kwasisi wakho. Okay. Kahle kahle ngizocela ukuthi ungenzele i-favor okanye le I-favor. Yebo. Ikanjani mhlawumbe i-favor? Kunosizo lakho engidinga engilidinga kuwena, cause mina ngikwazi ukufinyelela kuleyo ndawo leyo, kepha wena ungakwazi ukufinyelela khona. Okay. Khuluma, ngilalela. Kahle kahle njengoba nazi ekhaya kini ukuthi usisi wakho washona ngokuthi yena wayibulala, anginjalo? Hawu, kanti akayibulalanga, kwenzakalani futhi? Mina naye saba nengxabano e-res. Ekubeni kwethu nengxabano, ah, waphusheka ngewindi ngephutha. Wena wabona, wase wabona ukuthi wena kumele uqambe amanga uthi wayibulala. Ngangenayo interest ngaleso sikhathi. Okay. Manje yiphi i-favor mhlawumbe ufuna ngikwenzele yona? Ngizocela ukuthi le nto engitshela yona njengamanje ungidlulisele kubazali bakho, cause manje uyafika kumina uyangihlupha. Uthi cela ngisho iqiniso ekhaya kini. Kodwa manje phezu kwesimo lesi angeke ngikwazi ukuyela mina ekhaya kini ngenxa yokuhlonipha abazali benu. Uyazi lo msebenzi onginika wona ukuthi unzima kanjani, ukuthi ngiyotshela abazali bami dadewethu akayibulalanga, waphusha umuntu. Kwangasiyo inhloso. Ngiyazi wona Yazi unzima. uma kumele kwasekuqaleni usho ukuthi waphusheka, akayibulalanga, yabo. Into ekumele iyenzeke, engibona ukuthi izosiza mina la, ukuthi ngithathe yena sihambe naye kubazali, ufike uyikhuluma, ngoba mina kuzoba nzima kubazali bami ukuthi ngithunyiwe, ngithunywe usibanibani ukuthi angizosho ukuthi akayibulalanga usibanibani. Kumele uyichazele na yonke into kubazali, ayibona into engishoyo? Ngiyakuzwa. And ngiyafisa ukwenza kanjalo. Kodwa manje inkinga ukuthi nasekhaya uqobo abazi ukuthi ngake ngenza into ekanje. And manje ukuya kwami ekhaya kini kungiphoqa ukuthi nami ngihambe nomuntu omdala. Ngoba ngeke ngikwazi ukuyokhuluma indaba ekanje ngihamba ngedwa. Hayi, kodwa-ke nawe unesibindi-ke ke babantu. Bekumele nje nawe uhlale noma wakho ungcono. Ucele yena akuphelezele ekhaya. Hhayi ukuthi ngoba kuyimanje abazali bami bane-trauma. Kuyimanje njengoba nami ngihleli ngihlala lapha e-res la ngifunda khona. Basaba ukuthi nami mhlawumbe ngisazoyithola. Kanti wena uthule, uyazi neqiniso lokuthi wamphusha ibhizinisi. Sacela ungixolele. Angasiyo inhloso. Cela ngikhulumisana. Ayikho into engizoyenza mina ukuxolela, ngoba angeke ukungaxoleli kwami ngeke.